No, I like abantu bangaphandle, but they are more than thina esihlala inside. They overlap us. Mangabe bangathi bona. Kaw, angeke, wow. Yeah. Ayikabi. Yabona na unendlela kanjani? Angeke uvuma abantwana abayi20 engasabakho balo aphithizela. So endlini yakho That thing it was made to be baba. Wow, wonke umuntu street baba. Nawe nje ngikutshelile. So uhulumeni kumele enzeni? Uhulumeni akakhanda iGerman wall. Mangena 10 yamashangana singaboni 50 yamashangana. Yeah, just speaking to the mic. Amashangana abantu bethu. No, asala amashangana Amatsonga abantu bethu. La kusemzansi baba lezi zinto zizonde ekudala noma ifika la wena uke walala nomfazi weshangana. No, don't insult people. No. Abantu abamatsonga abantu. Nomfazi weChina wena. Uqawuta ngakubrush isibele. Angumfuni umfazi weChina. Mina ngiyamkhalela mara it's difficult. It's another brand for me. Aye, ngigrand. Yeah. So these men say they banabantwana more than us. Thina abantu basemzansi sisaba ukuzala ngoba siyazi asisebenzi. Shanga 1 babiko. Yena uzala 20. Endakasebenzi angithi ukusebenza kwakhe yini upusha thina emzansi. Bantwana babo banenkani kabe. Niphilisana kanjani eKasi? Kaw. Yabona la engihlala khona asikho isikolo samashangane kaw. Ya wena mhlawumbe uhlala le zikhona kini hayi lapha eTuendri.